waste isikhathi sethu thina sibize sakhana nala maroom lawo bese next week uzohlala ungabhadali. Njengoba ungasabhadala ubhadala ngani? Ubhuti wakhe ngithema ngikhuluma naye wathi kimi ukubhadala because of yena uthandana nami. Ngiyaphuma la ekhaya kithi njengamanje. Uthi ungiphumela. Ngikhuluma nawe ucathi ngikhuluma nomani. Ukuphi velena? Uphi? Sisi wena ulwisa umuntu ejaridini la kubo. Because kusho ukuthi lento ngeke izicace sisi. Angisho akekho. Ubhuti wakhe akafike. Akeze vele sizoyisolve le ndaba le. Ngoba kumanje yabona ukuthi kunjani? Ngesimanga sakhe. Ubhadala ngani? Ubhadala shithi ubhadala yakhe kahle kahle. Into obhadala ngayo. Mina ngisho vele kusho ukuthi kumele ngimdunisele phela ukuze ngingazobhadala. Wena uyahlanya wena. Benginganwisi. Isilima wena yazi ngayo. Uthi uphuma. Bathungu. Silima wena. Wow. Yo man. Guys, ngiyabonga tabani. Ungisize unezela amakamera wakho. Wayulisa umuntu kibo. Uphume noma singena nalo amakamera la kusekhaya. Ayaphi? Ayaphi amakamera? Ayaphi amakamera? Sizomnyanyisa wena. Dumelang. Leka uyiswa ka. Hayi ngiyaphila wena mayisisi. La ublue ane. Ngisebenza kwa Josie Bioscope sisi wami. Ngibizwe usisi. Ngapha. Ubani sisi uyakhala. Ngicela sisi umtshele ukuthi ukhala ngane kahle kahle. Thandeka ngibize iJosie Bioscope ngenxa yakho uyazi nawe ukuthi ngikhala ngani. So angifuni nje ukuchaza into eningi. Since wena una 6 months awubhadali rent and uyazi le mali le iyasiza la ekhaya. Since wena waqala ngiwathanda nobhuti wami so understand ukuthi nini uhleleni ungabhadali rent. And uyabona endlini sisodwa yimi nobhuti wena nje ufikile. Wamosha zonke izinto. Wonke lama room ngiyabhadala wena umuntu ongabhadali so understand. Mina ngicela ukuthi nini bazokukhipha. Oh wena ubiza abantu ukuthi bazokhipha mina. Sisi wena okay. No, khuluma. Okay. Ubhuti wakho yena ukhulumile naye. Ngikhulume naye ngithini? Ngikhulume naye ngikhulume naye ngithini? Nothi ngikhulume naye ngithini? Ubuze. Sisi wami ake ngibuze wena mayisisi yazi ngokukuhlonipha kamnandi kanjani ake ngibuze wena sisi wami. Uhlala kanjani eJack? Uze ngani la the time ufika la? Uze udula skoloto ukuze ubhadale irent. Bengibhadala. Njengoba ungasabhadala ubhadala ngani? Ubhuti wakhe ngithema ngikhuluma naye wathi kimi ukubhadala because of yena uthandana nami. Wow. Okay. Wathi uyekele ukubhadala? Ngingasabhadali. Yeah, uthe ngingasabhadali mina, yena uzoswetha out indaba nosisi wakhe. So wangazihluphi ukutshela umaster usise ngiyazi understand ijacket la kuba ukuthi ubhuti athi nje ngingasabhadali. Wazithathela nje isinqumo nje sokuthi awusabhadali nje rent. Asa ngizithathele mina decision. Umuntu okhulumile ubhuti wakhe. Wena mara ngalesikhathi ufika ejaridini labantu uze ubhadala. So yini into emele iyenze ukuthi ungasabhadali irent ejaridini labantu ungafakanga ngisho nering? Hayi akabuza ubhuti wakhe angabuzi mina. Ngiyalinga uthi sorry wow. Usisi ngikhathele attitude yakho kahle kahle ngithi ngithini ngikhathele. Ngamampela. Yo, Nkosiyami. Girl, ngiyangilingi. Mfethu ngithi ungangilingi. Ahlukana nawe. Ngithi ngiyaphuma la ekhaya kithi njengamanje. Uthi ungiphumela. Ngikhuluma nawe ucathi ngikhuluma nomani. Ukuphi velena? Uphi? Sisi wena ulwisa umuntu ejaridini la kubo. Because kusho ukuthi lento ngeke izicace sisi. Angisho akekho. Ubhuti wakhe akafike. Akeze vele sizoyisolve le ndaba le. Ngoba kumanje yabona ukuthi kunjani? Ngesimanga sakhe. Kunjani sisi? Yeah, ngesimanga sakhe. Ubhadala ngalento yakho. Ayithi ngibuze. Ubhadala ngani? Ubhadala shithi ubhadala yakhe kahle kahle. Into obhadala ngayo. Mina ngisho vele kusho ukuthi kumele ngimdunisele phela ukuze ngingazobhadala. Ungabhadali rent. Bohlala phi before? Bengihlala emaphupheni. So emaphupheni akhona borenta ngani? Bengingakhi rent bengihlala ekhaya. Oyijwayele leyo sisi. Njengamanje ezina ngisafuna ukuza nikusine uzongiphumela ke la ekhaya. Uzongiphumela. Hayi, uzohambe. Ungamdonsi ungamlisi. Yabona ungalinye ungaphakamisela isandla because uzozisola. Uzosola ngani? Uzonyenzani? Uzonyenzani? Lapha. No makaphumi. Ningalwini guys. Ngicela ungamlisi sisi. Hayi mama. Excuse. Emaphupheni bongabhadali even nala ekhaya futhi awabhadali. Angeke waste isikhathi sethu thina sibize sakhana nala maroom lawo bese next week uzohlala ungabhadali. Khuluma nobhuti wakho girl. Ini? Ungangihloleli mina Khuluma nobhuti wami ini. Mina ngikhuluma nawe ngoba wezwa rent la ekhaya wezwa. Mawufika la uqala ukukhuluma nama ngithi. So manguthi ukuthini? Kusho ukuthi imali kuwe mangabe uyahluleka ngicela ukuthi ungiphumele manje. Ngishela ngiyenzeni? Ngizomqoma vele.
Usuka phela usuka khona. Noma ngabe ngisuka kuphi No, ayifuni ngiyabuza, wena usuka le. Okay, ithi ngibuze sisi. Usisi ufikele kuphi ngalesikhathi azorenta? Ubani omvumela ukuthi azohlala la? Makafika la kahle kahle sisi ne. Umuntu ofike wazokhuluma noma chaza istory sakho nguse nomuntu lo nengane ezithu you understand. And la ngoba nengane ezithu isikolo sela iduzane. Okay, machaza istory sakho umuntu angichazelayo ukuthi neni imali uzoyikhipha kanje na kanje na kanje. Okay, fine, nga understand. Ngamnikeza iroom ngoba eqeda kuphuma umuntu you understand. Leyo 2 months 3 months umuntu beyangibhadala kahle. Hayi bengasa understand because belokhu busy ngena usiphelele ngapha roomini yabo. So mangena usiphelele after lapho umuntu inyanga yaphela. Dololo imali ayifiki. Sengina 6 months manje ngilokhu ngibhizi ukukhuluma naye. Njalo mandlula la sinike washing or ngise toilet. Umuntu uhleza ne attitude nami akangibulisa ekseni akalithanyeli even ibala. Itupu ngala akazikorobhi west. Okay, just because of yena ubona ngathi umakoti manje. So into ngithini mina ubhuti akho makazongitshela ukuthi vele manje sisi mawuzobheka umuntu okufake la ejaredeni kabi uneki washini ungakhulumi naye kwenziwa yini lo ukuthi sojola nobhuti wakhe. Lo uyangihleba nabangani bakhe. Wena ifake esicathulweni sakho if bebathi uwe ufake yena sisi wami awuke ngikubuza if bebathi uwe ufake yena eroomini then kwenze ukuthi yena athandane nobhuti wakho bese isikhathi masamba kwenze ukuthi akasakukhulumisi bonye kuzumhlebe kubangani bakho. Ngimhlebelani for ini? Kahlahla uyahlanya wena. Wena uyahlanya wena. Benginganwisi. Uyisilima wena yazi isilima wena. Ningalwini guys. Usuphumela. Ngicela nimthatheni sisi ngicela nimthatheni iphume la ekhaya cause ngenza into engizosola ngayo. Usuphuma. Bathong. Guys now. Hey guys. Manje umuntu kwakhe. Andiza ngikutshele yes. Yabona lo bhuti wakho. Hey! Navas bathini. Hey manduni umntanakhe ngaso sikhathi uzongiphaphela. Ngimithi umntanakhe. Hayi sisi soyixoxa ngenye imini. Ngina 3 months pregnant. Okay, ngicela uqoqe sikhuluma ngenye imini le. Azine ayikho ayisekho into engisazoyikhuluma manje. Cela ukuthatha into zami ngizihambele. Ngoba manje ngiyabona ukuthi uzele nabantu. Mawuceda lapho uzo acta ngalendlela uacta ngayo. Usuphume. my sister. Asambe mama soyixoxa. Yabona lo mali lo Futhi laba sasimbambe kathi 3 months pregnant. usuphume ke. Unedrama. Wayithi kinga usukube uthwe ube liphisi kuba uthwe. Kuba uthwe. Yasuka uyisilima wena. Wow! Yo Yo man. Wena. Guys, ngiyabonga tabani. Ungisize unezala amakamera wakho. Why ulisa umuntu kibo? usuphume noma singena nalo ama camera la kusekhaya. Ayapi amakamera. Ayapi amakamera. Uzomnyanyisa wena. Amabheko wakho mama. Phuma mangicothi uphume manje. Thatha lezi mpahla zomntana. Cela impahla zomntanami. Thatha amabheko wakho. Uyisilima wena. Bathume. Ngicela lava sakhe kuba uyithi disketsa. Wayithi king. Niskelwa nani man. Ungakhuza ubhuti wakho usekela ukuba uLos Angeles. Hey mama nawe. Bathi uphuza ubhuti wakho ukuthekela ukuba uLos Angeles. Yonke lento amenza njengamanje into ebengayifuni kahle kahle. Angazi ukuthi azi siphelele uyangijwayela kahle kahle. Bana lona. Cothi uphume. Kangiphumeni phuma. Cophuma. Sisi ngoso. Ungangena. Yazi uyisilima. Uyisilima. Uyisilima eslimele. Mutwele guys lovers angizobavimba phela Nkosi yami ngimfishani kakhulu. Ene uzomtshela naye la weekend lasekhaya la. Uzomtshela wena emakuleni lahlala khona la renka khona. Uyarenka. Urenke emakuleni. Okay guys, you all shouldn't Uyazi ukusebenza ngekuku yakho sisi. Wena umuntu uyazi ukusebenza ngekuku yakho. Uyarenka emakuleni. Sobuya sebenza. Uhambile. Ngiyabonga. Okay, hey guys. No guys, don't fight. Yeah, umele hambe. Yeah. Hayo, uhambe. Guys, ukikwa lwali gate. Oh sorry sisi. Hamba. Bye. Samaya hey. Sisi sicela uhambe ngoba ulwisa umuntu ejaredeni nakubo suka ke. No guys, sisi hamba uyeke izinto ezi asingene navasi. Awusi. Asivala nje. Hayo awusi usikari siyamo. Ibeti yakho soyilanda. Yo, ibeti yakho. Ibeti necouch sizoyi. Hayi ngicela nje yazi yonke into ngifuna abafana manje uthi nengiqoqele zonke lento lentombazane lezi. Sihlale egate. Ngisifuna egate lezi zinto lezi zilanga. Safuni nix. Asikiske asehlisa umoya. Okay, yeah, no problem. Ithi inkulumo. Asehlisa umoya siswa manje simkhiphini. Yo, guys ngiyabonga. Sisi sikuncedile. Ndowe bofuna ukuthi uncede ngakhona.
Yo. Ngiyathemba ukuthi ubhuti wakho makafika senizayilungisa ezabantwana bomuntu and nifamily. Wena uyangikhulumisa or akasangikhulumisa okwakhe lokho but into engizoyisho kunina guys ningincede kakhulu ngakhona into ningenzele. Akunandaba sisi wami ngathi ungahamba uyophuza amanzi ngoba manje ngiyakubona shem limo yakho udim. Wait again guys ani. Askis moya udim guys labona go etsa etseng o suntshitse o so sa batleng go renta ba se baking go etsa hala ntho tse ngata ke kopa le ke le hlompheng matlu a mahabo lona le lona if it happens o go fitlile ntlung ya batho o rentile hlompha motho o tlisitseng what's baking guys if you have a problem like this don't forget to email us on josepascop.co.za seria kuka nena wait again ke tla bona ko next episode ke le gata re phutha ntho tsa ausi. Okay angazi ukuthi ke nithathe ziphi ke mina lava singizathathani lana nkosi yami. Okay nento kitsa hayi litse di basket